Oh, uyayibona le trend? Ayazi right. Bengazi yini ayazi. Hayi ngiqeda ukuya lo kuthini. Hayibo. Kwenza njani ngawo? Amkani right. Yebo ngiyakwazi phela mina ngimuncu. Oh. Ngiyashiswa nje mfethu. Stress enginaso. Stress yini? Indaba thulasi. Indoda yami le azangithola. Ngiyahamba phela. Ngimfuna umsebenzi komunye umngani wami. Ngiyahamba uyasho ukuthi ake sazobenza interview. Vele akanama-qualifications yawo, ngimshayela i-CV nje phela nami ethengisayo yeso. Ngize ngifake no-DUT lapho ukuthi Ngizoke ngizwe. hayi mngani wayehleke phela. Yezwa ahamba aye khona. Into ekuthiwa ufike wayenza, nekuthiwa ufike wayenza, Thubi imkhomba kanje. Iwisi angazi ukuthi uthathephi. Uthe ngitshela umphathi ngaphika ngahlala le ngathi njalo ngani iwisi. Thubi muthi thathe ama-qualifications uyalusa. Mngana man angithubi nje. Mina angithuki. Wena uyithatha vele le ndoda enjani? Hawu kunani Wena ubuthembeni uhambisa umuntu onje uyonza. Ifuna into lalela wengane. Unothando kuwena. Umsebenzi lo sikhuluma ngakho. Akuyiwa ngothando. Manje ukuthini usho uthena ngiyasebenza endawo. Akufanele sebenza endawo ngoba naku umkhaya. Ayikho into esho njalo friend. No. Uthi nawe nje uhamba uba namathemba endabeni engenamathemba. Ngiyahlekisa ke lokho. Kunamathemba. No, wemngani. Wena usho ngoba ungazi ukuthi nje ile nto awazi lokho. Wemngani. Abantu baba ngamangani ngoba kumele betshelane iqiniso. Ngitshela iqiniso njengamanje. Ngilalela amangithi. uThulasi ayikho umsebenzi azowuthola umkhaya too much. Imanje kushintsha akahamba olusa nje aqhubeke nezinkomo abe namaplazi. Wena ke yini onayo ekulungelayo into yakho yini engineer nje ingakho nje ngenandoda ngoba nginyanya khona indoda olazi uthanda wena wasukujajana nje ayisuka ube yastress wazini umkhaya ongazi lutho ha ngikhohle nefoni yami nje stress right kakhulu. Shorty, she naked, she Moulin Rouge. She got the rhythm and I got blues. I made the record she put on too. I'm too much.